Sanibona bafowethu. Ngiyathemba ukuthi siyaphila ngaphandle kokuchitha isikhathi bafowethu. Ngizokuchazela ukuthi yingani ngithanda ukutrade igolide, yingani ngikholelwa kulona. Isizathu nje esibaluleke kakhulu nazo zonke ngokwami, igolide bafowethu i-movement yalo line-movement enamandla kakhulu emakhethi. Ukhumbule ukuthi emakhethi sifuna i-movement ukuthi sikwazi ukwenza imali. It doesn't matter ukuthi imakhethi iyaphansi noma iyaphezulu, yabo. It doesn't matter ukuthi imakhethi iyaphansi noma iyaphezulu, kodwa nje ngizoveza ukuthi why ngithanda ukutrade igolide noma ukubona abanye abantu abatradeayo bestick kakhulu kwigolide. Line-movement every week, almost every week. Uyayithola ama-signal futhi a-powerful, yabo. Nje mawuzolibuka uqhathanise nobani laba o-GBP, USD, Euro and USD, igolide lona lihamba phambili nge-movement, liphinde lihambe phambili ngokukhokha. Igolide lihamba phambili ngokukhokha, linamandla kakhulu indlela esimanga, ngoba ngisho ulivule ngo-lot of size ewu-0.01 cent liyakwazi kodwa ukukunika nje amadola acacile. Kodwa mawungabe ukuthi uvula laba abanye bakunika into engekho, okay. Lana-ke ngizama ukuveza ukuthi ngili-analyze kanjani igolide bafowethu. Ngiqale ku-1 week and then ngize ku-1 day. Lana ngisuke ngizama ukuthola ama-key level ukuthi okay, lana kujwayele ukuhamba or lana kujwayele ukuba nenkinga. Ubona nge-consolidation ukuthi i-market ikihlangabezana nenkinga la. Kungasidid lokho. Kubalulekile futhi sazi amakhandlela abafowethu, ama-candlesticks, ama-pattern akhona, right. Silala sikhona. Izolo le-signal ngiyibona sukulethi, ngingene sukulethi, kodwa-ke ngizoveza nje ukuthi uma nginesikhathi ngiyi-trade kanjani isikhathi esiningi, noma ngingena kanjani early. Kubalulekile ungene i-trade early, hhayi ukuthi early ungaconfirmile, cha, ungene ngesikhathi. Ake ngisho kanjani, mhlawumbe ngithi early ngizosuka abanye bengangizwa kahle. Ake ngithi ungene i-trade ngesikhathi, ngoba uma uyingena ngesikhathi i-trade usuke une-advantage eningi ukuthi i-market ikhokhele fast. Number 2, i-trade yakho futhi ingaba kwi-risk. Uma uzongena i-trade soku-late isuke isiningi i-risk ukuthi i-market ingathena, i-market ingastaka. I-market kuyenzeka-ke bafethu ihambe masiyama, uthola ukuthi ayiba against wena ukuthi iyabuya, kodwa nje istake ngokuthi ikhathele. Istake nje ukuthi ikhathele, mhlampe ilinde i-old ethile ukuthi baliplace and then masiyamuva nayo. Yes, i-market iyakwenza lokho.